Engakusho nje ukuthi umfompungose lothi lishone la ngomsombuluko noma kanjani imali elinganiselwa ko range from 8 to 10 million uyobeyenzile. Lokho angungabazi kuyimanje imali ngathi sewuhlanganisele u2 million kulokho akubhale lapha singakwazi phela angithi ngeke simane siyo verify sithatha lokho kuyi public announcement osuke kushiwo kodwa njengamanje hayi ake ngithi nje umsebenzi omuhle uyancomeka inkosi kaMaskandi. Hayi amakuthiwa khona omunye ozama ukulwisa leli gama lelo lokuthi inkosi kaMaskandi futhi kofuneke aveze okunye futhi ongaphezulu. Kodwa ke futhi ke mina ngiyazi ukuthi lapha zinkani zababili. Umthandeni ngiyazi ukuthi mina usangayikhipha enye into ko kahle kahle zohlezi ingqubuzana lezi insizwa ukuthi lento ngidla Bongadla kwabantu abasalo Bongadla kwabantu abasalo Bafowethu nodadewethu sekunjalo. Sokumlala kanye ngempela ke lo. Sasa iyadedela indlamlenze iyadedela inkosi kaMaskandi. But the ambassador of the people is the king of Maskandi. Application ngimemeza kalo zonke uzanikwa amayimaya ngokusukela ngo11 uzanine workshop kusukela ngo11 phumani inkalo zonke nilandele sithi even ngisho naseDakota izobe sitholakala kusukela ngalo uLwesihlanu kuya le phuthuma ke mthandi womculo kaMaskandi sekunjalo. Into emnandi ke engithe ngiyenze kulonyaka ezonijabulisa kakhulu ukuthi ayizuphume egoli eThekwini ingakafiki. eThekwini izothi mayifika ngo11 ekseni bese irelease nasegoli naseThekwini sebenayo same time. Okwakho ukufaka ama-order kusenesikhathi ukuze kuzokwenzeka ukuthi ifike kuwe futhi kanjani ngesikhathi. Sizwa ukuthi lento lena yokuthi ukhethe lezi insizwa zombili ayi iyangihlula mina ngeke ngiqamba manga sengihlule kakhulu. Izinkabi zami engizona nazo zonke zihlukene phakathi ziye zingigxeke mina sithi ngidlala amavukana sithi hawo umlaba badlala amavukana. Hayi ngoba ngidlala amavukana mina ngilandela ingoma emnandi yabona nje ngithenga iCD ngiyithenga iCD impela. Kodwa ke uma kuthiwa sengifaka efonini angifaki i-album yonke ngifaka lezi ngoma engazi ukuthi izoyifaka ema-earphone ngiyilalele. Ngeke nje ukuthi sengishaya nge-album yonke yomculi ngeke kwenzeke lokho ngeke. Hawu ngabe phela futhi sengadlala zonke manje ingoma lezi zabanye abaculi ngoyidlala nini.